Icala lempumelelo limayelana ne-journey esengiyihambile, indlela esengiyihambile nokukhula kwami nomzima mhlawumbe ngihlangabezene nabo endleleni yami, mhlawumbe nala ngikhona khona manje ukuthi ngifilani ngizwani. So icala lempumelelo konke nginako njengamanje kungaphe kwamandla ngaphezu kwento abanginika yona. So icala lempumelelo likhuluma ngempilo, likhuluma ngala ngivela khona. Ngicabanga ukuthi ngaso sonke isikhathi mina mangenza umculo angibi nalento ukuthi i-artist lamapiano nginokulalela mhlawumbe umyalezo i-artist elihlezi lukuletha, we understand, njengoba nami unokungithola engomeni yepiano gqomu, kodwa awukhona ukulahlekelwa ukuthi uBig Zulu lo, uyabo. So ukuthola umuntu ngumfake kusuke kulula ngenxa yokuthi ngisuke ngimazi ukuthi uhamba ngamongiphushuni. So kubalula kakhulu ukubafaka. I think ukungatsheli ukuthi usuphezulu ukuhlezi wazi ukuthi uphumaphi, uyangi-understand, noku-understand mhlawumbe ukwazi ukuthi ula ukhona ngenxa yabantu, uyangi-understand. So lokho yinto ekugqugquzelayo. Once utshela ukuthi usufikile la uyakhona, trust me, ayikho into ezokwenzeka. Kodwa ngaso sonke isikhathi mawusebenza utshela ukuthi noma ngisaphusha ngisaya phambili, abantu besekhona basakunikeza uthando, ubahlonipha nabo bekuhlonipha. Ngicabanga ukuthi ngaso sonke isikhathi ayikho into ezokubuyisela phansi, yabo. Ngaso sonke isikhathi makufika ubunzima uzazi ukuthi uphumaphi, undlule kanjani, utshela ukuthi hayi ngazi ubunzima obungaphezulu kwalokho ngandlula kubo nalokho ngisazondlula. So ukwazi nje lezo zinto lezo ngeke uzubuyele isithembu sami. Ushuni mawulalela le ngoma le ethi Mbali Yami, ingoma engikhuluma kuyo-ke lezi zinto lezi, uthando lwe-hip hop noshuni, ngiyasho kuyona ukuthi nginesithembu sami. But i-hip hop yiyo ngaqala ngayo namanje ngisayenza, yasave impilo yami ngila ngikhona ngenxa yayo. So every time abantu bekhala mhlawumbe ukuthi hayi boZulu siyakukhumbula la senziwazi ukuthi nginokushaya 100 bars no200 bars, kusuke kuyiko ukubakhumbuza ukuthi noma ngisesekhona nani yabo. But bese bekhala befisa ukuthi Zulu siyafisa mana ngathi ungake usinikeze something, you understand. So yiloko nje then ngibanike istory, ngibanike konke nje abakufisayo kwe-hip hop, yabo. Then noshuni, kodwa futhi mawuyilalela le hip hop uyezwa ukuthi noshuni ukhona, usuke ungalahlekile kakhulu ngoba noshuni wethu thina enkabi kakhulu istory, we understand. Inkinga ukuthi kuyaculwa-ke ngapha nala, kodwa mawulalela uyezwa kuseyinto eyodwa, kuseyinto ongayifaka, kusewumuze santini, kusewonhlupheko, uyangi-understand. Awukho umehluko otheni, uyangi-understand. Just that phela abantu bakithi banokuthi mhlawumbe uDrake maye kwenza bathi uDrake wenza i-hip hop, wena ma ukwenza ngapha bathi akuyona i-hip hop, kodwa ba-appreciate okwangaphandle, which akuyona inkinga, uya-understand. Umuntu udla kuthandayo, yabo.